Bengicela bonke laba abathukuza kewu, Team Tamara, ngicela nehlise umoya. Bonke laba abathiwa uZakewu, ngicela bakuyeke lokho njengamanje, kusho mina ngumfo kaMakhanya. Uzokhumbula ukuthi ngimthukile mina uZakewu, ngimtalabhile nje wanya futhi, uyabona. Kodwa-ke ngenxa-ke yokuzithoba kwakhe, ngoba ingane elibonayo iphutha layo iyayizithobe, ebese icela intethelelo, bese ixolelwa-ke. Ixolelwa umuntu onengqondo ocela kuyo. So, uZakewu bakwethu, into ebesingayazi ukuthi uZakewu uyazwana kakhulu noThamara. Bayaxoxa ku-WhatsApp. Amavidiyo awu-2 enziwa uZakewu la kwakubonakala khona engathi uzama ukuvala umlomo uThamara. Lawo mavidiyo lawo awenza uZakewu babexoxile noThamara. Babevumelene ukuthi uZakewu akube ngazuthi uletha i-advice kuThamara. Khona kungezoba i-surprise ukuthi uThamara usethuli. Futhi izitha zakhe khona zingezogiya ngalokho zithi ziwinile zimthulisile. So leya nto it was a strategic move uZakewu ukuthi enze lawa amavidiyo. Nokuyiwona-ke engamtalabhela wona mina ngingakabi nayo le information enginayo manje. Le information-ke ngithe uma ngabe ngiyithola ngase ngiyilungisa indaba yokumtalabha kwami uZakewu. Bafowethu, yekani manje ukuthuka noma ukutalabha uZakewu, ngoba into eyenziwa uZakewu yayi-strategic between yena nosisi wakhe uThamara. By the way-ke labantu bayizihlobo kahle kahle abandawonye. uZakewu noThamari abandawonye. It's just that thina la ku-TikTok ngenxa yokungazi, uyabona, ezinye zezinto wazenza nje wabhayiza. Uhlangana ney'mbila ayithutho kwangempela futhi. Ngoba mina into engiyinothisile ukuthi kule plan yabo uZakewu noThamara abayiplananga kahle into yabo. Ibe nokuthi lo omunye uzongena enkingeni bangayinaka kulelo sayidi lokuthi izokwenze njani ngalo, uyabona. So njengamanje useshawa ama-consequences ento okumele ngabe awamshayi. Bakwethu, ngiyaphinda futhi ngithi yekani nje ukumthuka uZakewu. uZakewu benoThamara abandawonye, ba-connected. Amavidiyo enziwe uZakewu ngoThamari ayeplaniwe, babewaplanile. Baqale baxoxa ku-WhatsApp. Nginayo i-conversation yabo ku-WhatsApp, bexoxa beplana ukuthi uZakewu enze lawa amavidiyo esimtalabhele wona. So ngenzela ukuthi bakwethu nazi uZakewu kahle kahle njengoba ngamtalabha nje ngathi uyisitabane. Bafowethu, umtalabho umtalabho. uZakewu insizwa iganiwe, inabafazi. uZakewu insizwa nje ephelele, eganiwe futhi enabafazi ney'ngane. So umtalabho-ke umtalabho. Ngenhlanhla uZakewu, njengoba ngisho nje ukuthi insizwa evuthiwe, uyakwazi ukuhlukanisa phakathi komtalabho nempi, uyabona. Ingakho nje wakwazi ukuhlukanisa ukuthi hhayi, uMax uyangitalabha la, akalwi. Weza in private, saxoxa njengey'nsizwa, uyabona. Ukuxoxa kwethu akekho owayexolisa, akekho owayencetheza. Sasibonisana njengamadoda, njengey'nsizwa, ngoba ebunsizweni siyabonisana sizinsizwa, uyabona. Angiphinde futhi ngihlabe ngihlikize kulaba abakhuluma indaba yokuthi uma ngabe ngenza ividiyo mhlampe ebonisa ukubuya nganeno entweni yami yomtalabho, bese bethi bona, hayi Max, engathi sewuthambile, engathi sewuwikhi. Amasimba lonto enisuke nisho, amasimba nje
imnqundo yonyoko leyo nto leyo, uyabona. Into yokuqala mina angiyona le nhlobo yensizwa engenangqondo, uyabona. Mina ngine-timing, ngine-wisdom, futhi nginenkani. Nginalezi zinto zontathu. Uyabona-ke inkani eshoda nge-wisdom ayinayo i-timing, uyabona. So mina into engenza ukuthi ngibe ne-timing ingenxa yokuthi inkani yami ihamba ne-wisdom. Nginenkani la kumele ngibe nenkani khona. La kumele ngi-aplaye khona i-wisdom uzobona nge-timing. So ungathathi-ke i-timing yami wena i-wisdom yami uyibize ngokuba weak ngoba ungijwayela umsunu uma wenze njalo, uyabona.